Boss lady. Boss lady. Boss lady. Azikhonto efukutshelayo. Yaze ngazi bisho kanjani le nto. Bacinga thina. Mr. Zuma, sungasondela. Ngizongitshela uma ngiqeda ukushutha lento ofuna ungitshela yona. Yo. Bambanani ningasabi. Hawu. Sambeni Amile. Hayibo. Ah, kanti wena mamena. Eh, ntwana yami. Nami ngaboni ukuthi wena. Seshaphenduka uJack Lee. Ntwana yami, akuyena uJack Lee, uJet Lee. Ah, ntwana yami ngiyashintsha-ke mina ntwana yami. Cishe aphenduka uJackie China. Hayi ntwana yami, akusiyena uJackie China, uJackie Chan. UJackie China kusena uJackie China. Yeah, akusiyena uJackie China, uJackie Chan. Ayi wena vese wazelaphi la magama. Impilo yami yonke mina tengawazi amagama. Itshintsha ukuthi uJackie Chan, uJackie Chan. UJack Lee, uJack Lee. Trust me ntwana yami, mina ngazi yonke into. Angizalelanga phela la eSouth Africa. Ngizalelwe le American France, the best country in the world. American France. Khona itrank enjani? Ha, ngeke ngoba wena. Phela mina ngiyi-ghost mina. Yabo uzoskima nami, awuzoba mnandi boy. Ngempela ntwana. Qondile boy, noma yini. Ayikho into ehlula uKing of Lies. Ntwana. Khona imishini engicela ungidalele yona ntwana. Khuluma nami ntwana, ungasabi. Eh ntwana. Ade ngizama ushela ubabes ntwana. Manje inhlanhla ayikho ntwana. Ish ntwana. Hayi ntwana, sofika ekhaya ke la. Noma yiphi ngane oyifunayo uzoyithola. Kodwa hhayi ubhebe. Ngadlalela etsheni efayo. Hhayi unana. Unana akathinto. Khululeka ntwana, khona lengane engiyifunayo. Angazi ukuthi ungithola kanjani ubikhiyana nomshayi. Funtheni amshayi. Eh mfethu khona lengane ethi u-Amile mfethu. Eh mfethu ngiyayithanda la ngane mfethu. Khona la mfethu ngazama khona uyishela mfethu. Ngingakhulumi nje ukukhuluma nje yami. Mina ngishaya ngibani. Bani nje yami. Intwana. Intombi kamshayi pho. Ngikwazi ukushela intombazane. Mfethu ngiyakucela mfethu. Ngiyakucela. Umshaya akekazi ukuthi ngihlaniselwe wena lo layini. Intwana eish. Ah, bese ngikwazi ukwenza le nto. Wavele washintsha nezulu. Mfethu. Vele umshaye mfethu unentombi eziningi mfethu. Yathanda mina mfethu ngithanda no-Amile. Amile uzowumaqala kumina mfethu. First love. Amile. Manje vele awukazi waqonda. Ngempela mfethu. Hlezi ngishawa ngepawu. Qe. Qe qe. Ake ntwana yami, suphethe mina-ke, skeleton, i-ghost. Uzoqoma u-Amile. Vele umshaya ney'ntombi zakhe ngisabacasukele. Bangincisha inyama labaya. Ushaya nje ntwana. Uthini la yini? Yazi ntwana yami, khona isinye isidansi ngifuna sishaye. Nakanjani uzochazeka u-Amile. Hey madoda. Indoda yafana ngako no boss lady. Yazi methi ngizokushiya. Kodwa sengathi usuzongigaba. Ngakho ke nami ngiyagabha ukukushela. Madoda. Hayibo. Ngihlela James. Sicela ukubuza. Uyazi ukuthi isikhathi Cha ngazi. Angiyiphethe futhi nefoni. Mina ngiyazi. So isikhathi sami sokuthi ngihamba. Okay. La ngihamba ubhodloza. Aqhubeke uplani. Ngeke mina mfethu sengiyasaba mina manje. Come on Sticks, confidence. Cha sina amamba kanjani nana? Confidence baba. Asoke. Okay bafethu. Ngizobala ka-3. Sengishona khona. Shona khona. Shona khona. 1 2 2 2. Shona khona man. Amanje mfethu shona khona. Asambe. Manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini. Sasekhala madoda. Hayi, lo plan uzosebenza. Kancane Amile. Sacela ungilalele. Ngaleli langa wangigabha ngoperfect. Ngacela Amile namhlanje ngicela ungayenzi leyo nto. Siyakhala-ke manje. Ready ntwana? Great ntwana. Sticks siyawina ngalo plan. Ngiyabonga Amile ukuthi ungilalele. Khuluma kusheshe ngoba ngithunyiwe. Ngacela sisole emgaqweni sami zokukhuluma ngopavement. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone. I need a change, Joko. Give me those change, Joko. I need to go around the mountain like I'm gonna go. You need to trust in me. You keep on fighting me instead of touching me. Why you not follow me? I pull up with a bag full of shillings. My homies Amile ngithi cela ungiqome. Ungiqome Amile. Ube yithemba lami. Ungithembe. Ungithembe Amile. It's time we take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. Manje You wanna manje go Dubai, shawty. On my show, she better blow my phone. Loaded phone, it's coming with a force. You drive me loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. Sacela ukuqala phansi. Amile ngithi cela ungiqome. Ngiqome Amile. Ngicela ungithembe Amile. Ube yithemba lami. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami Rise with me. engifisa ukusho kuwe sisi nika inamba ukuze ngifone emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone Sikhule sithandana. Ngiyakuthanda Amile. Ngiyakuthanda. Ngifuna ukufona emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone mazulu. Looking in my trip like I'm done collecting. Focus on my next like I big connections. Youngest in the squad like I'm black connection. Why the people hate I'm not debt collector. But for not the boys, that's the love I wanted. We can go to court. Wow. I did not see that coming. Shawty, yo, this life makes no sense without you. I'm your color, so you can be my Fatima. To be the boss lady, Melu Benes Billion. Shadow my choco, I'm so the wasoko. As long as I'm sapila, me no so the wakala. Sacela sibuye sikhulume yabo? Cause njengamanje ngisadidekile and ngithunyiwe. But that was good. I'm impressed. Down for paper. I wanna die for you now. That's a big dilemma. I'm in love. Ngiyakuthanda Amile. Hayi ungasabi, ngento esho ukuthi ayekho umuntu ongibonayo sinawana. Khuluma usheshe-ke sinawana ingazi ijama. Sinawana. Hayibo luyasithini nawe? Hayibo, awuzwanga? Ama-gangster mina manje, ngisehle into engahlekisi. Hayibo luya. Futhi letha le phone oyiphethe. Hawu ngiyadlala, ngizokuxolela ngoba uwena. Khuluma kusheshe-ke sinawana. Tanda ngoba ngathi uyahluleka ukukhuluma, ithi mina ngikhulume-ke. Uma uthi uzofuna ama-life back la kumina, bese nokukhohlwa sinawana. Luya. Angizile ukuzofuna okuningi kuwena. Ngizocela sibe ne-Bible study nje kuphela. Siyifundele iBhayibheli. Ngifuna ukushintsha impilo yami manje. Ngifuna ube a man of God. Inkinga manje angilazi iBhayibheli. Ingakho ngizocela usizo lwakho. Hawu Ntando, qinisile uma uthi usufuna ube man of God? Ya, ngiqinisile. Izaga zithi nikela kuThixo konke okwenzayo. Onke amacebo akho ayophumelela. Angazi noma ngisho kahle. Sanda ukufunda leli verse. Impela ngiqinisile loya. Sengikhathele ukwenza izono manje. Sengifuna ukushintsha impilo yami. Ngiyinikele kumdali. So ngiyakucela loya. Cela usizo lakho. Okay Ntando, manje ucabanga ukuthi siqale nini? Sangaqala nakusasa uma ungena nkinga. Okay Ntando, yathembisa ukuthi uzofunda iBhayibheli kuphela, hhayi okunye. Hawu ngiyakuthembisa. Sofunda iBhayibheli kuphela. Okay ke, soqala kusasa ayikho inkinga. Sizokubona la ke. Ngiyabonga Luya. Same time, same place. uNkulunkulu Baba, ngiyakuxolela ngalento engizoyenza manje. Hayibo. uNkulunkulu Baba, ngiyaxolisa ngalento engizoyenza manje. But baba wena wathi usizo oyisizayo. Ngicela ungisizayo ngiwine inhliziyo yalo yabheke. Amen. Yabo le nto engizoyenza la. Izongiyisa kahele. Me? Ungakhohlwa ukuthi ngikweleti. Ngikhohlwa, oh, you are the best. Okay, uplana ukuthi ngifike lapha ngicoma ngemali. Hayi ukuthi Impuli, makumele uzochaza ini ukuthi unemali. Yazini ukuthi ngishone khona. Hayibo ona. Bengithi awami nje omabili. Hawu oh. Hayibo. Wenzani manje lo mjita? Uthe nje wena wagcoma. Manje pho why bayinika? Yeah. What's queen on track now? Yeah, I found it, man. Yeah. Makumete, I wanna speak to you. Hayi wena mfana. Apha minerals. Wabona singisadla. No, girl, you need to chill and talk to me. Bese sacela uhambe. Uma kumede afuna ukukhuluma nawe. Shari, I ain't talking to you. Yee. Ngavele ngasutha. In minutes effect. Makumete, listen to me. Me, ambothenga amanye amagwinya. Me, ambothengela uma wakikho wi. Me, thenga amanye amagwinya futhi masulambele. If ufuna more, woza kumina, Rambo. Screw screw. Signing out. Manje nawe uthatha ngempela le mali. Yo, man. Yeah. Yeah, man. Ngikholwa le. Okay, Mshayi. Ande ngizobe sikwazi ukukhulumisana uma sisebenza ndawonye. Yabona nje ube bengazi ukuthi umuntu owini izomele enze yonke lento le. Abangizange ngixaye ngumodeli. Hayi bo Mshayi, wamodela yini wena? Mina ngakubona uhamba nje wehla wenyuka. Wangibona ngihamba kahle nganyuka. Oh, sengiyayifica. Siyakhokhisela manje. Angikhohlwa phela mina. Khumbula yonke into esesiyixoxa. Oh ya. Kodwa kusala ngamodela kahle. Bakhalo ngane wani we. We. Mina ngakubona wehla wenyuka nje mina. Babekhala nje ungane ngoba phela wena umshayi. We hate opposite. Khuluma iqiniso mina. Yazi ukuthi ayikho umuntu ozoba nesibindi sokutshela. Ve mina ngangiqala ukwenza leyo nto futhi ngangigcina. Kodwa uma sesikhuluma amaqiniso, vele abantu abamodelayo bayahamba behle benyuka. Ayikho leya nto. Into enhle ukuthi usuyavuma ukuthi wahamba wehla wenyuka. Usiledi. Uzothi ukukhuluma uncane. Uthini manje? Sufuna ukubona nomshaya? Hey Sipilweni, khuluma ngani? Wena ubungamfuni umshaya. Bamase usinga naye. Naso sifuna ngihlathe plastic girl. Ngise ngidestroy umshaya kanye nentombi zakhe. Oh, about that. Mina sengixolile umshayi. Noma sengayiyeka phansi plastic gang. No, phela ukwazi ukwenza njalo boss lady. Mina nawe sihlanganisa umsebenzi kuphela. Ngiyeke phansi umshayi. Hayi bo. Kade ujana nentombazana. Ungalingi umthinto umshayi. Uma usafuna ukusebenza nami, hlukana phansi nomshayi. Ezangikhotha masengiqala ukuthi Usuqala ukwenzani Sipiliyoni? As in, ngabe sayixaka boss lady. Mina nawe sesihlanganisa ibhizinisi kuphela. Manje usho umshayi. Sikuphetha kanjani isithembu sakho? Yazi bengalindele ukuthi ungangibuza leyo mbuzo. Kodwa yonke into isahamba kahle. Yazi kunento engifuna ukutshela yona. Yangilalela. Noma ungaba ney'nto eziwu-100 mshayi, kodwa ayisoze zafika kwi-11 boss lady. Uyedwa boss lady la emhlabeni. That's me. Ungakho kuhlambisa lo mshanelo. Damn, she's right. There's only one boss lady. And ngiyamkhumbula.